Amandla. Amandla. Qina mama wephinifa nethuku qina. Qina mama wethuku nephinifa qina. Phansi ngamazayizayi phansi. Phansi ngamazayizayi adla umzila phansi. Phansi ngabantu abadayiselwa amazayizayi phansi. Phansi ngabantu abathungelwa amazayizayi phansi. Amandla awethu siyalithatha itheku thina bamaphinifa siyalithatha. Comrades, today silana ma comrades, today sibizwe omama nobhuti abadayisa amaphinifa namaduku bathi enough is enough. Silana eThekwini central of the depth of Durban city right. Sizothi thina today we cannot allow ukuthi abantu bokufika badla umzila wamaphinifa. Sithi we are not going to tolerate itolo eyidayisa amaphinifa. Sithi ngeke futhi sikutolerate ama-Pakistan eza ney'ndwangu ey'xakukwenza ezothungelwa amaphinifa abazowadayisa ey'tolo zabo. Sithi-ke namhlanje i-MK Labour Desk ayime ilawule ithathe abameli ihambe iyolwa icase yabadayisi basemgwaqweni. Sithi asizukuyenza icala ukuthi sithi sisemgwaqweni kube khona abantu abazobe bedayisa ngokungemthetho. Sithi sizowa expose amaphoyisa athatha ijojo kumazayizayi. Ngabu SAPS, ngabu Metro, ngabe i-business support, wonke umuntu nje ongawenza umthetho ngendlela efanele sizom-expose. Phezulu ngabantu base-South Africa, phezulu. Phezulu ngabadayisi basemgwaqweni e-South Africa, phezulu. Okay, ake sidedele kummeli asho role and responsibility ekumele ayidlale njengamanje to take this matter legally. Ngoba yonke lento fanele sithi si-driver ibe revolutionary but at the same time ibe khona legally ukuthi lento esiyenzayo sifuna ukuyibona iqhubeka ngendlela efanele. Over to you. Namhlanje sihlangene la nabadayisi bamaphinifa njengoba silana nje si-Alkebo Social Movement sisebenza ne-association yabameli bomdabu kanye nama-advocates. So njengamanje nje besizwe sesama-grievances ukuthi bakhala ngani, sesiyazi manje bakhala ngani zonke izinto sitholile ukuthi bafuna lokhu. Namhlanje bebeseyikhethela ikomiti labo abazohlela ngalo izinto ukuthi zihambe kanjani, and then bese siyaqala-ke sifaka amalokhuzana amakhesi enkantolo silwa nayo yonke inkohlakalo khona in regards to this. Uma sifuna ama-permit sizosebenza nje kakhulu sibambisene ne-MK Labour Desk. Ngiyabonga. Okay, asicela yedwa-ke ozokhulumela uphi lo uManqoba? Awukhulumele-ke abahlali. Hayi nizobona kahle ngibona ngenzani. Sanibonani badayisi basemgaqweni. Njengoba sila namhlanje siphumile ngoba sixakekile. Siphumile ngoba indlala abantu bakufika bawuthathile umsebenzi wethu bawenze owabo. Baze basitshele emehlweni bathi niyavota nivotela ukuhlupheka ukuthi sibuse thina. Ngaleyo ndlela-ke kwaba buhlungu kumina ngathi ngeke asihlanganeni. Sambeni siyoyikhuluma le ndaba. Ngoba ngeke sidlala abantu bokufika ezweni lethu esilivotelayo. Kufanele sime sihlangane ubuxoki bungabi khona. Ngoba into ebulala umsebenzi nobuxoki esinabo thina sabadayisi basemgaqweni.
Simele into ethe siyiqalile. Njoba sesiyiqalile nje ayiye phambili. Akukho ukujika, akukho ukushona eceleni. Mina-ke nje udoti. Ungizonde, ungizonda. Oda imfene, I don't care. We're sorry. Siyabonga nakho namaphoyisa asekhona. Ngizocela ukuthi sihambe ngokuthula, right? Siyakuphi manje? Hayi. Lalelani. Asiye itolo, siye emakatini. Asiqonde khona, kasihlabe ingoma sishone khona.